Mina emhlabeni ngiyazi ukuthi bakhona abantu abafana nami. Por favor. Abantu abanothando oluningi kakhulu ngale ndlela le yokuthi mase ngize ngalikhipha mina igama lokuthi ngiyakuthanda. Kuba nzima ukuthi ngikhohlwe wena. If unikiwe ithuba lokuphila unomuntu okumele umthande enwathembisa uzomthanda. Umthande namhlanje, umthande kusasa, umthande phambi kwakusasa, umthande engazuthi uyazi ukuthi ngosuku oluthile uyahamba. Ababukeli bethu bawathumelile kama video abo bephawula ngalolu daba. Noma ngabe umthande kangakanani, kodwa mayephuma kuwe, nawe phuma kuye. Angikholelwa lento leyo ukuthi you must love but leave a space for disappointment. Mase ngize ngathi ngiyakuthanda nje Nkosi yami, ngiyileso silima nje sivene sibambelele sifake inzipho futhi singayindawo, ngiuhlanya makuzwa kwezothando. Ake uthi mawukwenza konke lokho ungakhohlwa phela ukuthi umuntu lo ophila emhlabeni wenza zonke izinto zenza kodwa ukukhumbule lokho ukuze ungamelwa inhliziyo ngelinye ilanga. Kubalekile yazi ukushiya isikhala sokuphoxeka empilweni yakho. Angizwanga. Disappointment for what? Enhlizweni yakho wazi nje ukuthi kungenzeka ngelinye ilanga ngiphoxeke. Mina ngizokuthanda ngenhliziyo nangamaphaphu nangezinto. Ngiyaqoyisa ngoni. Uma ifikile disappointment bafethu uzawufika futhi uzohamba. Really? Nalo space disappointment uzongena uthando. Hey! Idada izokuhlaza. Jene ngani yami. Thina abantu besifazane inhliziyo zethu guys, musimathandweni vele ubhayizi ungazi ukuthi wenze njani. Usibeke ispace sokuphoxeka ngoba impilo hlezi inento zayo impilo ayithembisa impilo hlezi jikajika. Ake ngithanda half manje ngithi oh no I'm just leaving space for sorry. Uyabona once mina ngathi I love you. Bongithatha serious. Why you should that? Because angidlali nge-English mina. Yabona mase ngize ngasho ukuthi ngiyathanda, ngizokwenza sure ukuthi futhi uyakubona lokho ukuthi ngiyakuthanda futhi ngizokulwela lokho. Mina ngavele ngikulobola ngempela. Hawu. Ngiyokulobola ngempela nje futhi hayi nakudala ngeviki elizayo. Idlala. So lapho sihambe senduneni sifesicela ukuthi sisikele indawo mina nawe. Awuzibambe kancane. Ibhlungu lento yothando oluningi ngoba umuntu ngisho usumbona ukuthi akasekho kuwe wena ulokhu ubambelele njalo ekuthenini mina ngiyamthanda. Hayi ujolanyisa sisi. Mina ngalahlwa naye lo owayethi hey wena ungidlisile nje baby. Why ngikuthanda kangaka? Wahamba naye. Akahlekwa umuntu omdala. Angihlekwe yena. Word of the day. Uma umuntu ephuma endlini imtshela ukuthi ngiyakuthanda. Makumele umhage umqabule sakumvalelisa. So just make sure ukuthi you hug them and tell them ukuthi hey seniyosala kahle. Because that might be your last chance to say nisale kahle because awusozwa lithola elinye ithuba lokuvalelisa. I hope you understand. Mbona la